me now. Oh, bless me now, my Savior. Can we close our eyes? Ongomdala wensuku wembetha amandla njengengogo. Onguye izolo kuye namhlanje kuye naphakade. There is no God like your Father. Baba wethu onamandla onke. This is your time, this is your moment. Turn upside down every tables of the enemy. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Zelemando Shalabahako Satabahaya. In the name of Jesus, Pagamakulu wetu onamandla onke. Bakpagama wena bukomayo. Baba wetu onamandla onke. Seliniko Selemaha Niko Shatabahaya. Telemandu Silibaya. Helenu Seketemaha Sokotola Bahaya. Pagama Zulu Yamfishagalo. Kulukulo Pagamayo Pagama. Omeshakalo Wasamalanga Boblilo. Wambeti Kubisuga Mashombi Kaule Nyawe. Ubani ofana na wekulukulu wetu. Aga mfulumlo wakola ukona nje. Shende boko satala bahaya. Eniko shende bahasa kotola bahaya. Shindiba haika sunda haya. Shale bato sakapato shala. Wiko sapageme. Upiga mata jaga kubo. Wenshala masulu jaga twango. Ubuya. Ogiburi kamalako. Lema koshaya niko sepata. Rapa koshela mandu kasaya. Yes, oh God. Itilabatiko. Ya lomana na ya koshepata. Ilimana ya koshele maya nikadusa kapata kose. Hene koshapatu sila hande koshakata. We will be seated in the presence of the Lord. Elematusa. Ang 32 bang bingilan apostle. Namande. Zimelatata. My brother, I greet you in the name of Jesus. Sibingileling nagusenkosi the fivefold ministry kamkulunkulu ephakathi kwethu sibingilele the kingdom of God, the army uNkulunkulu ifusa in this generation. Sikhuluma ngomzimba kaKristu, not an assemblies of God, not any church in a dimension. Kodwa sibingelele umzimba kaKristu. Amen. Nikhona bathandekayo. Akinithi nje isandla nami kubonke umuntu phambili uthi abethi izandla. Glory to Jesus. Amen. Sibingelele worship team. Ngegama lika Jesu. Amen. Ngiyacela bazalwane, my brother, ngishumayela ngathi useli uyasukuma. Ya, ngishumayela useli uyasukuma. The book of Exodus chapter number 14. Ncwadi ka-Exodus chapter number 14. Siqala ukufunda ku-verse number 13 sibe ku-verse 16. Seqe sibambe u-verse number 24. Ngizoba nje mfishane kakhulu ngoba ngizwe into enamandla. uNkulunkulu azothi asensitive tap in kuyona. uNkulunkulu uzowenza change enamandla. Unamandla angaphezulu kwamandla.
seminyaka kunento ekwazi ukulanda into isifile ivokiphile. Uma Jesu efika ethweni kaLazaro uthi akafile kodwa but abantu bathi ufile kodwa uNkulunkulu prophet uthi ulele. And khona umthandazo uJesu awuthandaza mayiphezulu kwethuna uthi baba ngiyabonga bungiswa nje wayesekhulumiswa athi lasa kunento engizwayo uthi ngathi kuno Lazarus esokhuluma phezulu kwethuna lapho namhlanje kunesimo esimngcobayo umuntu simqede kanti there is a way delsowa Lazarus kama sothi uNkulunkulu ufikile nakule ndawo impika simakade imika uNkulunkulu ikhona. There are chains asowa tonight kunehlale isoshintshwa namhlanje ukahleli kuso waze wacabanga ukuthi uSathane uyohlala ngesihlalo inguna phakade kunesiseva ingelosi namhlanje sithi move forward uhlale kulesi ngoba mayifika into kaNkulunkulu bathandekayo ayifiki ivangeli bathandeka amalifika alifiki lihamba lodwa kodwa lifika liphushwa amandla ukuze amandla ongabona bone ongezwa bese yezwa ongasukumi bese yasukuma ngoba ivangeli malifika nje bathandeka alifiki linto elula kodwa bakithi bantu bakule ndawo ngisokuthi lifikile ivangeli fika namandla awufundela ngoba ngase kuseni awufundele ngamthola uThembi Exodus 14:13 to 16 and 24. Verse 13. uMose wathi kubantu ningesabi qinani nibone ukusindisa kukaJehova aza kunenzela khona namuhla ngokuba abaseGibhithe enibabonile namuhla anisekubuye nibabone naphakade uJehova uza kunilwela nothula nina. uJehova wayesethi kuMose ukhalelani kimi na yisho kubantwana bakwaIsrayeli ukuba bahambe phakamisa wena induku yakho welule isandla sakho phezu kolwandle ulwahlukanise abantwana bakwaIsrayeli baza kuhamba phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo. Verse number 24. Kwathi ngomlindo wokusa uJehova walunguza impi yabaseGibhithe esensikeni yomlilo neyefu wayidunga impi yabaseGibhithe. Baba siyabonga egameni lika Jesu izwi lakho liyaphila. Prophetha nangale ntambama silalele khuluma nathi uNkulunkulu wethu Baba wethu ongcwele siyabonga in Jesus mighty name amen. iBhayibheli bathandekayo masilifunda kahle there's a fivefold ministry kodwa lithi incwadi kaExodus incwadi abanye bathi incwadi yofuduko incwadi umuva from being a slave aye kwizwe lesithembiso and one kuvela kule ncwadi uqilazeka kaIsrayeli bese kuvela namandla
eqelasweni. iBhayibheli imthwalo yayinzima phezu kwabo. Kodwa ke lithi iBhayibheli bazalwane mawufunda kahle uNkulunkulu mayiqala ekhuluma udaba lwabo Moses uyayilusela nje izimvu zikaMkhwakha uJethro. Bona isihlahla siyavutha siphela and there is a voice eqhamukayo ithi Moses mayisondela uthi khumula imbathathu ayikhumule iqeda come close. Usekhuluma amazwi athi ngizwile futhi ngibonile ukhala kwabantu bami. Bese ke kodwa manje ngehlile ukuzobakhulula. Uthi hayi kusasa kodwa namhlanje ngehlile ukuzobakhulula. Angazi noma ungamthinta loseduze kwakho uthi goodbye Egypt, goodbye. Mthinte futhi mayengekho right uthinte ophambi kwakho uthi goodbye Egypt, goodbye. Lithi bathandekayo uma ufika kuMose, uyazala uMose, ukuzalwa kwakho uMose, lithi iBhayibheli bazalwane kwakubonakala abakwa-Israyeli banda ngamandla. Ekwandeni kwabo lithi kwabonakala ukuthi bayi-occupy indawo bayanda, kodwa khona into engihluphayo lathwala ukuthi banda kanjani beqhelaziwe. Baqhelaziwe kodwa bayanda. Bathi bekhanditile bayikhande bekhulelwe kunabantwana bavitile kunjalo. Besho ukuthi lento yayikahlele emzimbeni yabo. Kwakunamandla ayafela ngaphezulu. Ayekwazi ukubagcina noma beseGibhithe. Ngoba kulo lonke ihlala kulo kunamandla akhona kulo. Alonto lase-Israyeli akusali akalali. Umphakathi eqhelazeke uyafela. Ngizwile athi impostoli ubeshona kuwe wathi vusa into ezohlanganisa amakholo ngoba ngikuzwile ukukhala kwabo. Sengihlile ukuzobakhulula. Uma ehla iBhayibheli wathatha induku bese ehlala udaba ngoba khona udaba oxoxa noThixo umpostoli usehlala wangafiki la kuyokhula khona abantu. Uthi yini lo iphethe? Uthi ngiphethe induku nje yokushaya imva. Uthi lahle phansi wayilahla phansi. Yaphenduka inyoka. Wayisekuyabaleka uMose wathi thatha. Wayithala manje. Wayithatha induku. Wathi lalela ngikuthumile. Wathi ngiyofika ngithini? Uthi khona. Ukuye. Uthumile. Wathi ubani loNkulunkulu. Wathi loyo umthumile. Ufika uthini boyiphethe? Yathi Aaron akazoma kusukima lomba. Yathi Aaron dedela le nto ayibone ehlala. iBhayibheli wayilahla phansi. Induku. Wathi uFarayi ngiyayazi le nto. Khuleka ngiyayazi. Lithi iBhayibheli uma iphosa phansi uphinde uyithatha wayiphakamisa wabuza nosi zakho wathi uzandigijima bayiletha baphosa phansi. Kwasho ukuthi lifike ngenyawo izulu. Lifike ngenyawo. Wathi ngiyayazi le nto iyenzeka nale Gibhithe. Kanti akazi ukuthi khona into iBhayibheli njengalokhu uMose wayiphakamisa induku ehlale kanjalo. Indodana yomuntu ifanelwe ukuphakanyiswa ngoba iphakama akabalitholi ayawa. Aliki altari alikwazi ukuba mase kufika yena.
Wayiphasa wayithatha. Umeyithatha. Wathi uNkulunkulu ungithumile. Base bebuya baphosa kwabo phansi. Wayisedede noMoses. IBhayibheli yavele yalivusa ikhanda. Yashaya zonke inyonga zikaFaro. Wathi ungithumile ongikhona. Wayisethi kanti ubani lo Nkulunkulu akwazi ukuthoboza konke engibeka phambi kwakhe. Wathi unwele zakhe zinjengoboya besimvu. Amehlo akhe ngozamalanga ngomlilo. Ambethe induku isuka amahlombe ihawule enyaweni. Akuyishola. Akuyela mhlanje. Akuyela phakade. Enqaleni wayekhona. Akulisi. Kwaphela ngaye. uNkulunkulu igama lakhe. Atheka. Khule. Wasekhishwa umthetho othi bonke abafana babulawa. Makuzala umfana nje akafi. Lithi wayakubabelethisa. Wathamba ufike uma kuzala umuntu omfana ubulawa. Kanti uSathane uyabona ukuthi ufike isikhala kuzozala khona uMoses. Lithi ababelethisi bamsaba uJehova. Mabefika uFaro unento evele ngiphamatha umqondo mphosolo. Bathi ababelethisi mabefika uFaro bathi la maHebheru anamandla asala isikhathi sikafiki. Kami masibagade ngo-12 basala ngo-11. Ngicela ukuza a word of prophecy manje ukuthi amadimoni akabe late manje wonke umuntu ongaphansi kwalitende. Yonke into ikhulele ayilindele. USathane uzoyibulala ngo-12 akavela ifike usuyiphethe ngesandla. Akakayifiki isulu manje lisalisa abantu. USathane alinde khona isikhathi sakhe afike siyiphethe ngesandla. Into yethu akathi uyovala umsebenzi wakho afike uphakathi. Akathi uyovala ukuthi abe isavuleka imali zakho afike sayivulekile. Akafike uthumbisa into ayiyoze iqinekile. Kwabazali isikhathi singakafiki. Basala isikhathi. Kafika amadimoni afika selate. UMhebheru useyibambe ngesandla ingane yakhe. Useyishushuzela. Babuyisa ireport bathi masithi siyobabulala besegade ukuthi bazalwe. Sibafica vele sebeyaphila. Asakwazi babulala abantwana ngoba sebevele bababona ukuthi bayaphila. Akekho bathandeka. Akekwehlama amandla namhlanje akafunele esulwini. Ukuthi akavule izinto asesayivule kusemanje. USathane afike kusho. Wabe uNkulunkulu akahluleke. Asiyo umuntu ukuba aqamba mama. Akeseke ubantu kodwa kuyala. Kuyaseka. Ukubudala. Wesithuku. Komthanda. Alalushekete. uNkulunkulu ongehluleki. Lethi baphuma thwa. Baphuma ngesandla esinamandla. Bathi konke okwethu zamana. Kutuvara bathi konke. Yinamba na. Abantu bethu. Obaba bethu. Omama bethu samana. Yonke into nemfowethu samana. Khona into babevele ingigulisa. Lithi base baya nasemathuneni. Bayomba amathambo kaJoseph. Thwale ke ngihlupha into ukuthi wayibayomba amathambo. Ukuthi amathambo alala. Ebamba isithembiso. Sokuthi angiyiphelela la. Kodwa ngiya eswele sethembiso.
bezimvu, omehlaka longoza amalanga bomlilo, omlomo wakhe uphuma inkembe esikadla ngonde zombili, ophimbo lakhe lithe ukuduma kwamanzi amaningi, uyiliwa lalaphakathi, uyinyanga lamihla, alondoloze Israyeli. Thokozela kala lithi mayiphuma ushandeya ebusuku emini avele, ebusuku avele, lithi phambi kwabahamba ingelosi ihamba phambi kwabo, lithi emini insika yefu, ebusuku abe ngamalanga bomlilo, bathi bamgadile ukuthi ebusuku ngekatholakale, bambona kuba nomlilo hamba phezu kwabo. Ake ngithandaze namhlanje ngithi wonke umuntu ongaphansi kalosayila, wherever you go, kunepila of fire upon you, kunamandla omlilo, uNkulunkulu kaIsrayeli, the God of Abraham, the God of Jacob, Israelaka aloseli alali. Ayana kushala silingana yosapa akoseli baphuma bahambi sakuthandaza, baphuma bahambi. Uma bephuma lithi uFaro wathi kunesport engizobathola kuso, noma bengahamba mamntu, kodwa khona indawo engiyobafika bebhajwe khona. Kunento yami ngithembile ukuthi leBhayibheli waqoqa zonke impi yakhe, the horses, the chariot, nenqola zonke, ne-army yonke yakhe uFaro, wathi sibalandele, kanti akazi ukuthi olandela abakaJehova. Hey bazalwane, lelizwi lakhe athinta nina nje, uthinta inhlamvu yasolanga wabathandekayo, akekho alwa nabantu, akaNkulunkulu awine, kodwa ulwa nani, ulwa noJehova, ulwa noJehova. Badonsa inqomo, bafika bama, bakhala bathi Mose, lokungcone ngebhedi kukusiyekile safela khona bishop, ebekhona amathuna khona. uSathane wathi abaweli ilanzo bamba khona, kanti izulu iground elizoveza amandla kulona. uSathane uphethe imandate ethi ngiyobukisa ngabo olwandle olubomvu, kanti nezulu liphethe indaba ngabo ithi ngizoba misolwandle. Ngicela ukusho ukuthi bazalwane, into ekhulunywa uwe nekhulunywa abantu ehlweni kwakhe ayifani nekhulunywa Yesu. Lento eqedisa umthandazo, yaqedisa upastor, yaqedisa ukunikela, yaqedisa yonke into. Ngisothi kunenye report ethi kuleyo ndawo uNkulunkulu uzoveza amandla. LeBhayibheli basebenza. Uma besa ngicela wena please, uma eza ngiyakelekisa uyesu uFaro nempi yakhe, amehlo abona ulwandle kwa-Israyeli, phambi kwabo kunengelosi. Lithi iBhayibheli yasuka ngabathola ababili, ngicela ukuthi babili ngicela abaphi abashaya babili, ngiyacela mfundiswa ukhona omunye ushambe mahapusaka. The angel of the Lord, that is the pastor, is Israel.
Israyeli ubona amaGibhithe phambi kwabo ingelosi noma ikhona kodwa bayibona babona ulwandle. Uma bejikisa amehlo babona uIsrayeli babona amaGibhithe kodwa mabebona phambili babona ulwandle olubomvu. Kwase kuvela izwi lathi lamaGibhithe aliwabonayo namhlanje alisophinde lwabona. Kodwa mabejikisa amehlo amaGibhithe babona nolwandle balubona. Kodwa izwi yasenqedile. Kodwa izwi lithi lamaGibhithe no yavele yajika ingelosi yahlehla yaba ngaphakathi kuka-Israyeli namaGibhithe. Ibhayibheli kwavele kwaba mnyama phakathi kwabo. Wayesethi uMose nikhalelane ningesabi, lempi akusingayo eyenu kodwa ingeyami. Lempi yalibona akusikulwandle lisavalekile. Ulwandle lisavalekile namaGibhithe basawabona. Kodwa izwi lithi amaGibhithe enwabona. Bathandeka kusho amaGibhithe abasawabona. Kodwa lithi izwi lamaGibhithe enwabona manje. Lelikhanda ongene liphethe, leza inhlupho ongene uyiphethe, lokakhala ongene uphethe, ngisho ukuthi lokubona manje awusaphinde ubone. Apostle John phakathi uthanda nje selipha kushande ba. Wayesethi Mose phakamise induku. Kwavela bangathi kunomoya othi ahlehla amanzi oshame. Avele waphenduka umhlabathi. Wathi kathi umanzi wavele woma. Kwaphenduka amanzi aba udonga ngapha kwaba udonga ngapha. Wayesethi ke lawo amaGibhithe akhulume ngawo akengisaphinde niwabone. Wabasa uThixo uma ekhuluma thwala ethi ngeke usayibona into ngamehlo, kusho ukuthi khona la seyinqobe khona. Kusho ukuthi khona la aseqale waya khona, wafike wayinqoba yonke, wayisebuya nereport ethi le nto sayibona sayifile eswa likamoya. Ayathi impi inqotshwa ngayo bese beyibona abantu seyiwa phambi kwethu kuNkulunkulu nabantu abanamehlo kamoya. Bayibona impi seyehluliwe ngoba ngiyazi khona izimpi eyiwayo zawa ezweni lakomoya. Sothi siphuma kuloseyili sobe sibone emunye umangaliso kaThixo ngoba khona izimpi eyinqoba ezweni lakomoya enze shutdown ezweni lakomoya, avale yonke imimoya ingabusanyakaza, asilente onke amandla obumnyama athi akusawuphinde uIsrael ulandelwe amaGibhithe. Lithi wayesethi ke Faro, bangena uFaro ecabanga ukuthi nawo imiracle eyenzakalayo eyabo, kanti akuyona yabo. uThixo uzokwenza into. Lithi wangena uIsrayeli waphela wonke. Kwase kuqhamuka uMiriam wadonsa isigubhu sakhe. Awubuka uIsrayeli amaGibhithe ngaphesheya bewinile. Wangena uFaro
ezweni lakomoka kuthiwa ngeke senzeke. Ngibona uThixo uyolungisa sona. Iminyango ebivulwa amadimoni, ngibona iyavaleka ezweni lakomoshi. Ngibona yonke into ebekade ifile iyavuka ezweni lakomoya. Wasenga sabanzima esidonsa sengiyathandaza uzamposa wayesediyashi lenkweli yahle uphothile ulwandle uthemathi uluphothile ulwandle abuya amanzi bathi bayagwedla amanzi abadonsele santi ake simele ngenyawo zethu shendebo khothola bahaya angiwazi amaGibhithe afike wabona namhlanje kule tente angiyazi yini impi afike uyibona namhlanje but here comes the prophetic word amaGibhithe eniwabonayo sophinde nwabona sake nisivala amehlo ethu kunabantu aba-emergency manje babathandaza wathi mfundisi wathi amaGibhithe nwabona wathi awasekho sesifike kwipoint lakhona sithi enough is enough. Angiyazi ukuthi yini yakhe evaliwe, angiyazi ukuthi yini impi engilandelayo. Ngiyathanda namhlanje ngifundisa ivuka kusasa ngidibana amanzi abayashintsha uNkulunkulu kodwa impi lokhu engilandela ngicela usukela kukhona ukuthi mzansi phambili ngisanikezwa apostoli imali but kunalento la ukhona nje kugijimezela ngaphambili the Egyptians that you see today okodoli hana kushapata zeliamba hande kosi mighty warrior in Bethel, Jehovah is your name. You are mighty warrior, and you are great in our business. Jehovah is your
wethula isizwe phakathi kwesizwe. Ngizokhuluma umuntu ethi kuJesu igama lakhe uNikodemu uthi mfundisi Lezimalo zenzayo uma uNkulunkulu naye ukuthi baxoxa umtshela ukuthi I've attended your conferences while you preach. Ngi-attendile inkonzo obuzenza ushumela and kunento engiyiphesivile engidiscoverile while I was listening at your teachings. Ufundisa njengonegunya nonamandla, into oyikhiphayo ihamba namandla pha. uJesu akayiphenduli yonke lento. Uthi ngiqinisile nje ngithi kuwe manje ke umuntu engazalwa ayibazalwane asisoti mase samukela uJesu kunendawo esingena kuyo bese siphumela kwethu. Utongena ngaye uyasindiswa. Ndaba siyichazele before sitedela uGumede yebazalwane enye into ukusindiswa enye into ukuphumela evelweni. Kuyenzeka ku possible ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu usindiswe kodwa ube carnal minded. Hayi man, ngithini manje? Kuyenzeka uthi Paul ke mawufunda abaseRoma uthi ukuba carnal minded ngamanye amazwi ukuba seyingqondweni kukufa. Ukuba seyingqondweni kukufa kodwa kuba kumoya kukuphila. Kuyenzeka usindisiwe ubuka izinto ngengqondo yenyama ucabangisa kwabantu. Kuyenzeka ube umntwana kaNkulunkulu kodwa kube nezinto osalwa nazo.
awuyizindoda enkulu mina umpostoli Paul athi lokho engikwenzayo angikuthandi. Hayi Nkosi yami. Ya Jesu. Hayi ngiyakholwa. Possible ukuthi ukholwa utholakala ezintweni ezenziwa abantu abangakholwa. Enye insindiso, enye into spiritual life. Manani bazalwane, sonke izinto ziphelele kwelika moya. Asisiba la. Singabantu bakamoya. Abathathu basidlula bayayazi lento bayi-understanda kahle. Mthakathi umuntu ufika sigama lakho nesibongo athi ukuthi ngifuna ungigudluzele lo. Athi umthakathi phathi isithombe sakhe angathi phatha yena. Awunaze nakude kodwa. Mthakathi athi agwazi isithombe sakhe engekho. Mthakathi akukhombise yena esibukweni athi mbulale esibukweni engekho. Uthi uqeda kumgwaza esibukweni Afrikaya. Impilo ephelele isezweni likamoya. Phuma esontweni elingaku-introduce ezweni likamoya. Ngoba amandla akho awekho enyameni. Ungasindiswa kodwa lokhu kuyilevel yegama likaJesu ngoba uzazi izinto. Makufika umuntu ne-wheelchair uloku uthandaza ubiza amanxusa nizungeze. Oh my ezweni likamoya sikhuluma izinto zenzeke. Sikhuluma umuntu efile kuthiwa useyanuka uJesu avela athi Lazaro phuma. Sikhuluma amathambo ephukile sithi amathambo awahlangane. Ezweni likamoya all things are possible and impilo yakhona ireal. Sikhuluma nomuntu edliwa ingculaze sithi spirit of AIDS get out. The right bazalwane. Unegunya uma usu understanda ukuthi ubani. Kunabantu njengoba sihambe sibeka amatende kanje sithula umhlangano wamakholwa esibalandile kunesizwe esifuna ukusi introduce emhlabeni. Hallelujah. Isizwe esiyibandla lika Jesu. Abantu bakamoya, abantu aba supernatural. Umthakathi akavimbeki mayifuna ukuphuma uphuma ngentunja yena uphuma ngentunja kakhiyi. Aphume ngama ventilator. Aphume kwi-roof mangani ukuthi uphume kanjani. Angene ngayo i-roof ebuyele emzimbeni wakhe ungazi ukuthi ungene kanjani because they understand their power. You are too dangerous. Ningavumela bathatha into zethu. Umbambela kancane but uNkulunkulu usihlomise ngesikhala esikhulu ingqondo. Uthi Solomon mayibamba lemfihlo uthi as a man thinking in his heart so is he. Yes. Awuyibuka uthi namandla andla. Ngisibalamela. Ubani wabona ingulube ebovu. Kodwa yezwa ukuthi mangithi ingulube ebovu ingqondo yakhe isicreateile nansi khona. You see how powerful you are. Mangithi nje eThekwini workshop ubaba uBishop uyibonise workshop. This is how powerful you are. Athi Solomon ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Sesikhathele ukudlala abathakathi. Umuntu enemsabayo lana uzobona uNkulunkulu wethu. There is a shift in the spirit. There is a shift in the spirit. Sikhathele ukuhamba nento enamandla sibe sisaba abathakathi futhi. Igama likaJesu. Lasihlangana khona uthi siphina siyakholwa ucabanga ukuthi ukukholwa
kuncike ekutheni ulumemeza kangakanani igama lika Jesu. Abanye bathi abantu ukuthandaza kuyogive uNkulunkulu umtshela nje uNkulunkulu bese uyabuya ungamniki ithuba lokuthi akhulume. Phela umthandazo is two way. Masibophike bengithi eThekwini vuka amakhanya bebesinika ama radio over labeni baphathayo nani ukhulume la asabele ngale ukhuluma into ofuna ukuyireporta ukuthi estradini esiwukuthi lapha eThekwini kukhona isigebengu engisilandelayo isiyingozi, therefore ngidinga ibackup. Ziqhamuke zami madoda thina sasiphethwe ibhuni listrainer ngendlela engimnandi ethi before ubone umuntu ubone isigebengu. Musina akhulume umlalele ukhuluma kulalele. Nomthandazo is two way. Awumgive bese uyadela nje uthi seku right. uNkulunkulu esimthandazayo uyakhuluma. Akuyona imilingo ukuthi uNkulunkulu says this. Sisothula esinye isizwe. Awu kodwa bafundisi. Sinabantu bakamoya. Uma singabantu bakamoya manje njengoba lebefundisi bezela bezongisupport bengaka nje, we connect when we traffic in the spirit. Uma wehlelwa inkinga ngikwazi ukuzwa uNkulunkulu angivuse athi umakhanya akekho right manje, uTemba akekho right, can you wake up and pray for them? Ngizoxoxa lapha eMabini uxoxa abantu abathakathi bathi savala kumele sidle ingane yalo. Bathi ngibasuka ngubani wavimba wathi ingane kaSibanibani. Bebamba meeting thina sithi sibabona bale labantu emakhaya kanti abekho. Njengoba ugoqa izandla udla ubuthongo kanje, uSathane nabasinezisebenzi zakhe abalali. They are planning and mawumshaye namhlanje wena uhlupha ngento eyodwa yokucelebrate ukhohle ukuthandaza kaSathane baplan okunye. Bathi usihlulile namhlanje singamthola ngani? Ayiphele bazalwane into yokuhlekana manje na discover weakness yomzalwane. Jesu. Yangithusa lento yini ukuthi niyithime njani? Sumndeni onjani esihleka nayo omunye mayihlulele. Sizotshala umoya wamazebra la spirit samazebra. Izebra kuma idube makhona into esilwane esibi esifuna ukubamba ingane yezebra. Amazebra veleze thathe laba babuthaka bafake phakathi ahlangane ngamakhasi noma lingeze ibhubesi lizothola isicathulo. Jesu thina siyasizakala make kwathiwa nje uTemba ulimele uwile. Hawu siphuza ngaye amatele vele savele sabona kwakumlilo wamaphepha. Hayibo. Hayibo sa